Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Siyamdumisa bangcwele, akekho ufana naye, akekho njengaye. Sibonga usuku, sibonga ukuphila, sibonga izinto akasenzela zona. UJesu Kristu inkosi. Ayike bangcwele, selidumele emasumpeni olesine namhlanje, okugcinwa inkosi kusasa. Ziyaqala inkonzo zabesifazane khona la ekhaya elikhulu eRichards Bay. Ngiyethemba bonke abantu abezayo bashilo ukuthi bayeza. Nginethemba bonke abantu abezayo banikelile umnikelo wesipheko, futhi nginethemba ukuthi uyazi ukuthi yini okufanele uyiphathe. Ngelanga-ke langesonto sizoba nenkonzo yombhabhadiso yalabo ababhukhile ukuthi badinga ukubhabhadiswa, kade babhukha. Bekuba-reminder nje, barimayindiwe-ke bathumela futhi imininingwane yabo. Ongayithumelile imininingwane yakhe ukuze enzelwe i-baptism certificate, loyo kusho ukuthi akezi. Ngobozayo useyithumelile imininingwane yakhe. Bekufanele ifike kuthina kungakashayi umhla ka-9 kuSeptember. Namhlanje kuyinsuku zingu-11, long overdue. Kusho ukuthi-ke uma ubungakakuthumeli, hayi salusuyeka nje ungakuthumeli, futhi usalisuxola ungabuseze embhabhadisweni. Usuyongena mhlawumbe kolandelayo, noma-ke usho ngikubhukhele uthole unyaka ka-2031. Hhayi-ke simbonga kakhulu kuNkulunkulu, sithandaze singakayi ezweni lenkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando, sibonga konke okuhle osenzele khona. Siyabonga singayaphi masisuka kuwena ngoba wonke amazwi okuphila kuwe. Yiba kanye nathi-ke nangalo mzuzu, Nkosi, ngomoya wakho ingcwele ukhulume uzambule, silalele thina bese siyenza, ngoba siwumsebenzi wezandla zakho, siyizimvu zedlelo lakho. Siguqile, sikhothamela wena ngoba akekho omunye singamkhothamela. Wena wedwa uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Wena wedwa olidale izulu walendlala njengendwangu, umhlaba wawuphanyeka ezeni. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, banathi ngomoya wakho ingcwele ukhulume uzambule. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Uba uNsibanda okubingelelayo, Ndlalifa yezulu. Ngijabulile kakhulu enhlizweni yami. Izinto ezifana nalezi ziyangi-encourage. Izinto ezifana nalezi zingenza ngimsaba uNkulunkulu, ngizibuze ukuthi kanti ungubani, kanti ngempela ungubani. Izinto ezifana nalezi, ngethemba notholile umbono womunye umzalwane oshoyo ukuthi yini ayikhonjiswayo ngenkonzo yaseGreater. Akumina-ke engizosho, kodwa useshilo yena. Ngase ngiyathobeka, uNkulunkulu lokhu ehlala eqhamuka evela econfirma iy'nkonzo zakhe ukuthi zihamba naye. Ehlala econfirma ukuthi nathi sisahamba endleleni efanele, econfirma ukuthi ukhona phakathi kwethu. Siyakubonga-ke lokho bafowethu, ukuthi uNkulunkulu uyasithanda ekhaya lezwi kanye nathi. uNkulunkulu uyasithanda entabeni yendlu kaJehova kanye nathi. Kumnandi ukukwazi lokho, kukunika amandla amasha ukuthi uqhubekele phambili, wazi ukuthi into oyenzayo uxolo, into oyenzayo yamukelekile ekhaya ezulwini. Ngoba khona ukuthi wenze into udunguze nje emswaneni, ungazi ukuthi kwenzakalani, kanti isiphetho sayo siyisihogo. Isiphetho sayo umlilo ongacimeki ozoqeda amaphikankani. Thina-ke la sinomusa, sinenhlanhla ukuthi uNkulunkulu hlala aconfirma ukuthi ngikhona, ngihamba nani. Nginithumelele namavesi akhuluma ngamafu amhlophe. Hawu bakithi, besingobani thina?
singobani ngempela esasikhona eGreytown ngoba phela uNkulunkulu wayevakashele thina sonke. Singobani ngempela? Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyambonga. Uvakasha ngaleyo ndlela endala akaguquki. Babebona ifu lehla lifike limboza itende lokuhlangana, oMose bese beyazi no-Aroni ukuthi usefikile umdala wey'nsuku. Thina kasilibonanga nokho, kodwa ukhombise omunye kwathiwa leli fu libona nje ligcwele indlu yonke, ligcwele iholi yonke. Kwakuzwakala khona ukuthi uNkulunkulu wethu khona, sezwa ngoba usenzile samuzwa. Siyambonga-ke kakhulu kakhulu. That is a rare occasion, a rare, very rare occasion, kodwa yenzeka. Siyambonga uNkulunkulu. Ngikhumbula sise-Diepkloof, bazalwane ngithi baze baba babili bembona wayishumayela ele emafuyini kodwa bekhona endlini. Akodwa singayaphi masuka kuye ngoba onke amazwi okuphila akuyena. Hayi ungazenzela nje uthanda ukwenza, kodwa ngifuna ukukutshela into eyodwa ukuthi ngeke uzilandulele. Phuma nje uma uthanda ukuphuma ekhaya lizwe, phuma nje uma uthanda ukuphuma entabeni, kodwa ngeke uzilandulele ngosuku lokugcina. uNkulunkulu uziveze zonke izinto ezikhombisayo ukuthi ukanye nathi. Ukwenze konke okukhombisayo ukuthi uma uphuma ekhaya lezwi uphume ezulwini, uma uphuma entabeni endlu kaJehova uphume emnyangweni wezulu. Ukwenze konke sekuyosala kuwena-ke. Hayi-ke asiqhubeke nenkonzo yethu sesithandazile uMathewu chapter 5 no-chapter 6 no-chapter 7. Uqolo ama-chapter lawo uNkulunkulu awakhulume ngoJesu Kristu indodana yakhe, engithi-ke mina uyindlela neqiniso nokuphila, ushilo naye kuJohn 14:6. So intshumayelo yakhe-ke izosisa ezulwini, intshumayelo yakhe-ke iyona ezosifaka ezulwini. Ngeke kukusiza ukuthi uyizibe ungayenzi, inzima futhi ayikancane, inzima. Mina ngeke ngikhohlise, kodwa nje uzame ulenze izwi. Chapter 5, 6 and 7 kaMathewu uzobona uNkulunkulu ekwenzela imanga. Sofunda kuverse 9 ka-chapter 5 oyisisekelo nomgogodla othi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalabo abamisileyo, ngalabo abalamulayo. Hezekiel chapter 22 esigijima naye uthi verse 30, ngafuna abantu xolo, ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Ngafuna umuntu. uNkulunkulu ufuna umuntu, kodwa ukhona wena. Uhlulwa yini ukuma esikhaleni? Uhlulwa yini? Abanye sebehlulekile, bahlulwa ukubekezela. Hayi, kanifunda amaHebheru 10 verse 36, uma usubekezelile kunomqhele ozowuthola. Hayi-ke asiqhubeke, besikade sikhuluma ngesethembiso lapha kuRoma 10 verse 17 uthi, ngalokho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ukukholwa nje kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu, hayi kuzwa noma yiliphi. Bese uyakholwa-ke, bese siyakuhlonipha thina. Yilesi sethembiso yena sethembisa sona, ukuphila okuphakade. Ayisithenjiswe bafowethu, sithenjiswe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade ilokhu ukuthi umazi uNkulunkulu uBaba, uyazi indodana uNkulunkulu uJesu Kristu. Ikona ukuphila okuphakade. Uma uvula izwi lenkosi uJohn chapter 17, uJohn chapter 17 ukutshela kahle kucace mangaphazama uverse 3 ukuthi yini ukuphila okuphakade. Uma ubazi laba bantu, angithi uma ubazi uyalenza izwi lakho. Nakho John 17 verse 3, ukuphila okuphakade lokhu kuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ukuphila okuphakade lokho akukho futhi okunye. Ukuphila okuphakade ukumazi uNkulunkulu Baba, yena yedwa oqinisileyo, through God, the only through God, yena yedwa uNkulunkulu oyiqiniso.
nokwazi indodana yakho Jesu Kristu ayithumileyo, that is everlasting life. Yileso-ke isithembiso esisithenjisiwe uma simkhonza, uma sihamba ngokwey'miso zakhe, sinjalo isethembiso. Uma ufunda uJohn 11 verse 25 and 26, uthi mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila, naloyo ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na? Hey bafowethu, nasi isethembiso sokuphila okuphakade. Mina ngikuvuka nokuphila. So kusho ukuthi thina masikholwa yena sizovuka nathi ngosuku lokugcina siphile, ngoba sikholwa uyena. Athi umpostoli Paul, kumbe ngakubamba yini lokho engakubanjelwayo esiphambanweni, ukuvuka kwabafileyo. Ngoba sibanjelwe bafowethu, kunezinto uJesu asibambele zona, okwethu kuvele sizenze ngoba sesenzele zona. Kodwa noma sekwenzeleke, kufuna ukholwe, ubambelele. Uzokhumbula uJesu ehamba phezu kolwandle, wathi uPetro, yisho Nkosi nami ngikwenze. Washo uJesu, wakubamba ukusho kwakho uPetro, wahamba amanyathelo ambalwa, wavuka ukungabaza, kwanyamalala ukukholwa, wacwila. So-ke ngamanye amagama, ngisho sesihambe kushoni kwakhe, sesihambe ezweni lakhe, uma-ke kwanyamalala ukukholwa kwavela ukwesaba, uzocwila, uzowa. So asihambe ngesibindi, ngoba yena ula eduze kwethu. Uthi akasoze asishiye, ngeke asilahle. Njengoba engamshiyanga uMose, ngeke nathi asishiye. So asimeni naye, sihambe naye, senze konke naye kanye naye. Ngoba muhle ngokuthi yena uma kuvelelwa inkinga, ungena nawe enkingeni. Akayisusi inkinga noma enelungelo, kodwa ungena nawe ukuze akukhombise ukuthi kuyanqotshwa enkingeni. Awuhlehli, kunzika ayihlehli, kodwa uyanqoba enkingeni. Siyambonga uNkulunkulu wethu asipha ukunqoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Basekorinte besibili chapter 15 verse 57. Makabonga uNkulunkulu bafowethu, wasipha ukunqoba ngendodana yakhe. Uthi-ke uJesu, mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila, naloyo-ke ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na? Uthi-ke mayisefika lapha kuJohn 10:10, iselakalize kungengokweba nokubulala nokubhubhisa, mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. Isethembiso leso, sithenjisa ukuphila okuphakade, sithenjisa ukuthi sibe nakho ukuchichime. Ngoba isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa, kodwa yena uze ukuba sibe nokuphila futhi sibe nakho ukuchichima. Unakho ukuphila wena na? Kuyachichima yini ukuphila kwakho? Ngoba iNkosi uJesu izele ukuthi sibe nokuphila, sibe nakho ukuchichima. Athi Samuel chapter 2 verse 14, athi Samuel chapter 2, athi 2 Samuel chapter 14 verse 14, ufuna ukusho njalo. Samuel wesibili sahluko se-14 ivesi le-14. uNkulunkulu akasusi ukuphila, kepha uqamba amasu kuba umxoshwa ngabi kumxoshwa kuye. uNkulunkulu akasusi ukuphila. Yilokho esimthandela khona uNkulunkulu, ukuthi ungukuphila, ungukuvuka nokuphila. Okholwa uye noma efa wophila, naloyo ophila akholwe nguye kasoze afe naphakade. Uyakholwa lokho na? Ngoba uNkulunkulu akasusi ukuphila, kepha uqamba amasu kuba uxoshiweyo angabe ngumxoshwa kuye. Verse 26 kaJohn, nginilobela lokho ngabo abandukisayo, ukuze nazi ukuthi uJesu ungukuphila okuphakade.
ukuphila okuphakade kuhlezi kuye, ukuba yilona loyo khulu okholwa nguye angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Yileso sizathu esenza uNkulunkulu alithande izwe kangaka, wayesenikela. Walinikela ngothando, yikho emthanda umuntu onikele ethokoza. Nina-ke ukugcoba enakwamukela kuye kuhlala kini. Anidingi ukuba nobani anifundise, kodwa lokhu ukugcoba kwakhe ikhona okunifundisayo ngakho konke. Lokhu ukugcoba kuyiqiniso, akusiwa amanga. Nanjengokuba kunifundisile, hlalani kuye. Ukugcoba okukini kuyiqiniso. Ukugcoba okukini kuhlala kini. Anidingi ukuba nobani anifundise. Ubani kambe wena okufundisayo? Ubani okufundisayo? Ufundisa ukungcola, ufundisa ukuganga, ufundisa amanga, ufundisa uqamba amanga, uphika into oyenzile. Ubani lokufundisayo? Busisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, nongahlali enkundleni yabakolodayo. Busisiwe lo muntu. Angazi wena nombusisiwe yini? Awutholakali nenkundleni yabakolodayo. Awutholakali la uNkulunkulu engakubeka ngakhona na. Lokhu ukugcoba okukini kuhlala kini. Anidingi ukuba nobani anifundise, kodwa lokhu ukugcoba kwakhe okunifundisayo khona ngakho konke. Lokhu ukugcoba kwakhe kuyiqiniso, akusiwa amanga. Nanjengokuba kunifundisile, hlalani kuye. Asihlaleni bafowethu eNkosini uJesu singasuki. Asihlaleni kuye singasuki, ngoba uma sisuka sizofa. Ake ngiyibambe la. Masihlaleni kuye singasuki, ngoba uma sisuka kuye sizofa. Cela uguqa ngithandaze. uNkulunkulu wethu masigcina siyobonana ngomsombuluko, ngoba kusasa nizothola inkonzo ntambama. Bangaphazami iqala ngo-4 inkonzo yomama yokuqala, bese ziba khona ngomgqibelo. Ngesonto-ke wasipha usuku umama lokuthi sibhabhathise ngalo. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abe nani. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Siyabonga ngomoya ongcwele osifundisayo, umoya ongcwele osiholayo, umoya ongcwele osibikela konke. Siyabonga. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu Baba Jehova Sebahothi. Iba nathi-ke namanje ngomoya wakho oyingcwele. Siyabonga ngale nkonzo. Kube yilona loyo angazilanduleli ngosuku lokugcina. Kube yilona loyo azwisise. Sibonga Nkosi ukuthi uyasinikeza isiqiniseko ukuthi uhamba nathi. Ngithobisile kakhulu umbono engufakile okhulumayo ukuthi wawukhona eGreytown, uyifu limboze istage, waphinde wamboza indlu yonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Endilelo ufu livela ngasiphi isikhathi sekuthandazwa baseRoma 10. Sesikuthinta inhliziyo zethu zithintekile, siguqile sonke. Siyabonga ukuthi wambule Nkosi ukuthi thina siguqe ngoRoma 10 verse 9, kanti ufuna siguqe. Mase siguqile wafika wabakhona, kade ukhona ngomoya wakho oyingcwele. Kwase kufika wena uqobo hamba ngensika yefu. Wena ufika nefu, wafika koMose noAaron besetendeni lokuhlangana. Njalo mabebona ifu babazi ukuthi uNkulunkulu babo uJehova Sebahothi usefikile. Sibonga ukufika kwakho Nkosi, besingobani thina ukuvakashelwa wena. Udumo lonke silinikeza wena. Hlala kuphile enhlizweni zethu. Siyazinikela kabusha kuwe, kube imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele nothandekayo kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sisize singalingisi lelizwe, kodwa siguqule isimo ngokuba ingqondo yethu ibe yintsha. uNkulunkulu wami, ngisize ngutuba umzimba wami kuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngilahlelwa ngaphandle. Akube yilona loyo-ke Nkosi umsize. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa Baba uNzibande, useyavalelisa uthi ube nosuku olubusisekile. uJesu Kristu inkosi.